uthi mangcwele ngibuyele ngaphambili eceleni ngemuva ubeke isandla sakho phezu kwami nami ngihlale phezu kwentende isandla sakho. Ifune ngathi usuku nosuku ungalokho uthi uNkulunkulu uphinde ungakhi phinde ungifihle. Kangakanani ngelanga zinetha kwangempela. If there is no one praying for me ngabe kwenzakalani? So keep praying for the servants of God. Singabi ibandla elijabulayo uma libona abantu bakaNkulunkulu bephelelwe. Kodwa uma uNkulunkulu kufanele sisebenze ngokuba protector singajabuli. Hallelujah. Ngisuka nabiza umprofeti ningixolele ngivele kube kuningi. Hallelujah. But nenze njani bazalwane nithandaze ngey'ncebo zikabani zikaNkulunkulu. Thandaze. Nangalo hlazi uyibona nje lapha ku TikTok uthi yabona lona yikho lento yakhe. Engathi ayikho lento yakhe ukumthandazela. Uthi uNkulunkulu bakukhala icilo ongakangayisihogweni. Ikhona into uMangcwele hlazi engikhumbuza yona ukuthi uma wamukela uJesu wawungamukeli ukuba umprofeti. Wawungamukeli futhi ukuba umdumisi. Wawungamukeli futhi ukuhamba umhlaba wonke nje uhamba umhlaba wonke. Kwabuzwa kwathiwa where will you spend your eternity? Engathi singangayikhohlwa lento ukuthi into eyasiletha la ukuthi where will you spend your eternity? Zonke ezinye izinto ezinkulu esizibonayo nasenzisa zona uNkulunkulu ziyibhansela nokwethenjwa uNkulunkulu emhlabeni. Kodwa ungakhohlwa. Ingakho phela uma bebuye beza kuJesu abantu bethi hawu amadoda akho akhiphile asume isishosha enza ama-miracle to just ima wow. Ningajabuleli ukuthi amadimoni ayanizwa. Kodwa jabulelani ukuthi amagama abhaliwe encwadini yami bazalwane yokuphila. Hayi sebengavela bangayishaya izandla. Kodwa uma ngithi ngilila phambi kwenu angihambe ngezulwini. Indlu ngithi amen. Ngibingelele bonke abefundisi abakhona la, abafowethu nodadewethu ababiziwe abasensimini. Ngiyacela nibashele izandla ngiphakamele ngishele umama obaba izandla. Bashele izandla enkulu. Hallelujah.